Man, I'm out here waiting on my time, yeah. Man, I make this music for the love, yeah. All my life I always had it hard, yeah. Even when it's hard, man, I'm always hoping. We've been through so much, man, you know my homies. Every day and night, man, I'm always on it. I don't need no fake niggas, I need more cheese, Yeah, let me tell you how the story goes. You have to elevate while the life is moving slow. I'm in my zone, think about my damn life. I pray the Lord every day, I pray to Jesus Christ, but I see no changes. Wonder why I'm still starving, I've been crying in pain. I got no one to blame, I swear. I told my nigga that relax, life can never be fair. Now I'm getting old, I'm tryna picture life right clear. You aim high. Njani? Ngiyaphila wena unjani? Cela ukubuza, akazi umbona imi yakho? Ish, selekhe ngimgcina izolo umyakho, indaba. No, ukuthi bethe sohlangana la, kodwa namanje aqhamuki. Hayi mlindi, mhlawumbe useza. Cha shame lo mfana akekho serious. For sure komunye. Angizwanga? Hayi lutho, umlindi nje, uzofika, ube grand ke. Dead inside. If you think I'm cool, then you don't know this guy. I'm from the ghetto where bullet busy coming like flies. Young people have died, honest people have died. We thank the Lord, then we fought to survive. I was born in the ghetto, I really have no idea here. No identity, I really have no idea here. Embracing all the changes I get for the love of the music. Never fear for me, don't mind the word that I'm music. Busy chasing my dreams, I won't stop till I make. Hey bu, akananembeza lo mtshiti. Enye ingane imlindile ngale. Kanti yena ubhizi la. Kodwa namantombazana. Yazi ngisekhaya ngiyitshene sizokubona na kanjani. Hawu nangempela. Kanjani kuba ubungazi nokuthi ngizobe ngiphume nginamhlanje? Lalela, inhliziyo yami ngithumela umyalezo ngawo. Nami ke ngangayiphikisi. Ngempela mama, yabo wena ukhethekile enhlizweni yami. Ngoba noma ngilele uphupha ngawo. Kaze bangaka abanye usekwabatshela lo. Yaqala ngawo, mhlambe ngiyagcina. Wena banelwe isibusiso empilweni yami. Ukuthi wena akakuboni lokho. Sekumele ngihambe manje and next time mesibonana impendulo yakho uzoyithola. Yawashaya ama games akho ne? Boy. They do not call me Miyako for nothing. Yazithanda kudala kulindile ngoba ubhizi la. Relax ngothayana. Thanda you understand. And ngimphethe la. Tendeni esandla sami. Hayibo. Uyazi uzosola ngelinye ilanga. Iwe ntwana, angidingi lecture yakho namhlanje. Don't hate the player, hate the game. You body, baby. Yeah. Na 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 na. Yeah. So girl, I need you, girl. I need you down. Can't waste no time. Want us to have some good times. Pen is a sign. Girl, you're all mine. Can't get you out of my mind. Girl, I need you down. Can't waste no time. Awushoke sithakani esiphinde singayasogoza zama ngasithatha kodwa. Hayi bishuda. Noma ngathi umuntu umsaba kanjani noma seseduze yakho ngamkhombisa ukuthi amsaba. Hey, hayi mina ngasithanda sibengi sakho. Bathi sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa. Washilo baba umseleko. Imali apha awucabanga ukuthi khona iqhinga abaphezulu njengoba bethunje. Noma ngithiwa abanalo abezi bazofika ngibalindile. Hayibo apha ngakuthembeni. Angithembanga lutho ngaphandle kwami self.
Knows about it, maybe it's a minute, bro. I feel like flying away, flying away. Nobody will ever come on my ways. When I meet somebody's daughter, I feel like grabbing their waist, fighting their pain. She's coming fast, I'm all the one who's testing the cake. Embracing all the feelings we hate. Different love and feeling blessed in the end. I made mistake, I hope you give me a chance. Give me a chance to love you once again. Don't let the other men get too close. Oh, girl, I need you down. Can't waste no time. Want us to have some. Sengikhona ntwana si. Hayi cha ukuthi bengifuna umuntu engizokhuluma naye nje mfethu. Indaba khona ngaphethe kahle. Hayi cha ukuthi ngihleli ngiyacabanga nje la mfethu ukuthi uma usaphila yini. And if usaphila uyangicabanga yini la khona. For sure usaphila and uyacabanga ngayo la khona. Akunjalo pho indaba ngaze ngahamba kasiswakhe engakaza zongibheka. Noma wayengeka ngithatha but ukuzongibona nje kuphela. Uyena wanginika impendulo zalokho and I'm sure unesizathu ngento ayenza. But if angiphinde ngimbone kushuthi yonke lemibuzo enginayo iyohlala ingaphendulekile. Hlala ethembeni ntwana, mhlawumbe uma wakho usazobuya. Kazi kunjani ukuba nomzalo okuthandayo? Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini ishintshile ngoba umyakho bengenje. Or is it just me overthinking this whole thing? No, there's something wrong somewhere and kumele ngiyithole. I fully bring. Come hear me, baby, yeah, no. You really bring some light I feel in me, yeah. Yeah, I'm grateful ngaphandle. Me fading, baby, yeah. I cannot switch, I'm on my ways. Highly envy, you got me crazy. Borders on me, I got my date. You probably don't know, but girl, you worthy, baby, yeah. Sand. Sorry, Fred, sorry ngonanga. Ayikhululeka akuyilutho. Ngabe yonke into right? Yeah, I'm fine, Fred. Thanda, ngiyazi sijwayelene kangaka. Kodwa ungakhuluma nami. Kuyafana Fred, noma ngakuchazela angeke understand. Ongizami. Why do guys fall short on communication once they get comfortable in a relationship? Ukaningi ukuba ukuthi seyabhora wena noma sekhona omunye. Okay, ngiyakuzwa. Yeah, kanti omunye usuke senentombi eningi bese ahluleke ukubalansisa. Ngiyabona. Indaba ubhena lesimo yini nawe? Lento ayikho ngami, bengizibuzela nje kuphela. Yeah, ngiyakuzwa. Noma inini mudinga umuntu ozokhuluma naye, ngikhona. Ukhona, but the last time I checked besingabona abangani. Ngiyazi, ingake ngizocela ukuthi ngibe umngani wakho. But umngani kami yakho nje. Yeah, vele nguye. Kodwa nawe sengabo wami. Ngiyayiqala ke le, but I guess there's no crime in that. So, uthini? Uyavuma sibe abangani? Why not? We had different love and feeling blessed in the end. I made mistake, I hope you give me a chance. Give me a chance to love you once again. Don't let the other men get too close. Oh, girl, I need you down. Can't waste no time.